Sanibonani guys, welcome back to my channel. Welcome back to Mkosi Nophilile. Ngiyabonga kakhulu you guys for joining. Thank you so much for coming. Please consider subscribe, like video, share futhi kanjalo ke you guys. So kule video guys sokhuluma ngomunye wabasolwa kwelokubulawa kaSenzo Meyiwa uSifiso Kuhle Ntuli. uNtuli kuthi uyivumile inombolo le eyakhala Kelly Khumalo, you guys remember kuthiwa Kelly Khumalo she has been speaking with these accused before ukushona kaSenzo Meyiwa, you guys kuthiwa babefonela noKelly Khumalo baphika lokho into ekanjalo you guys. So kuthiwa ke uNtuli yena uyivumile enkantolo ke leyo nombolo eyakhala kuKelly you guys. uSifiso Kuhle Ntuli ongumangalela wesihlanu ke you guys lapha ke esithombeni kuthiwa kubedlana indlebe nommeli wakho advocate Zandile Mshololo bese court. So ke umangalela lo wesihlanu ecaleni lokufa kukaMeyiwa uSifiso Kuhle Ntuli uvumile ukuthi ngiyakhe inombolo leyo yocingo okwake kwavela ukuthi ibixhumana noKelly Khumalo. So uMeyiwa ke yena wadutshule kubo siyakhumbula ke kubo kwentombi yakhe uKelly Khumalo ngaseFosloras eGauteng kwakungu-2014 lo nyaka you guys. Today sika 2024 siloku sibhizi ngalolo daba ke you guys. Umbuso uthi abamangalela abahlanu bamkakhiso kwenyamazana ke lapha noSenzo Meyiwa you guys bethengiwe. So ngolesine ke kuvela ukuthi uNtuli uyayivuma inombolo ukuthiwa ke waxhumana ngayo noKelly ngaphambi kokufa kukaSenzo Meyiwa. So uNtuli ke ummeli wakhe uNtuli advocate Zandile Mshololo bepheke ngemibuzo ungoti wamaselula kuLieutenant Colonel Gideon Gauss ngesikhathi kuvela ke lokho kuvele ke inombolo eziningi eziyamaniswa noNtuli waziphika wazikhomba ezihlotsheni zakhe wavuma ke le eyodwa. So inombolo avumile ukuthi ngeyakhe ile yahlonzwa ungoti wamaselula I'm still blocked you guys yo. Ungoti wamaselula ke uColonel Lambertus ithini ligama Lambertus Steyn njengokuyiyona uNtuli axhumana ngayo noKelly. So uColonel Steyn yakenyeke wethula ubufakazi wathi uNtuli waxhumana noKelly ngoAugust ka2014 kuyoshaya u11 ebusuku baxoxa ke cishe imizuzu emibili. Umshololo ke uthi uyayiphika ke enye inombolo uthi ekanina ubathethelele Zungu ongasekho emhlabeni. Enye ke inombolo uyiphikile wayikhomba kuMabhonga Ntuli naye futhi kuthiwa sewashona. Kukhona ke enye inombolo ayiphikile wayikhomba kuLungisani Ndwandwe ophilayo nokuvela ukuthi uzobizwa uNdwandwe azofakaza enkantolo. Umbuso uthi unolwazi ngokufa kukaMeyiwa wayekhona eshayela iVW Polo. So ke umbuso uthi uNtuli wayemi ngaphandle nomangalelo wesine uMthokoziseni Maphisa beqapha isimo ngesikhathi abanye beke begila imkhuba ngaphakathi. Ngosuku ke ebulawa isenzo sazo kuthiwa abanye bangena ngaphakathi abanye babe ngaphandle beqapha isimo so angazi you guys. So umbuso umile kutheni abamangalela bathenga ukuthi bajuqe uSenzo Meyiwa futhi lokhu kwahlelwa ehostel laseFosloras kulindele ukuthi icala ke libuyele enkantolo kuqhutsheke kuphekwe ungodi wamaselula ngemibuzo. So uSifiso Kuhle Ntuli you guys ukuthi uyivumile leyo nombolo you guys ke ummeli wakhe laphana uadvocate uZandile Mshololo kuningi okwenzekayo you guys kuningi kulecala kaSenzo Meyiwa like I always say to you ngithi guys kwakungu-2014 namhlanje u-2024 it's been 10 years siloku sibhizi ngodaba lolu hayi angazi you guys uSenzo yena makazilalele ngoxolo bafethu ngoba le yona ayipheli you guys and angazi kuloko nje kuphansi phezulu angazi yogcina ku10 uMeyiwa yena akazilalele ngoxolo ngoba le yona ayikho you guys engathi sazodonsa kanti ke you guys ikwele bengiphathele khona ukuthi uSifiso Kuhle Ntuli umangalelo lesihlanu kuthiwa uvume enye yezinombolo ke you guys okuthiwa ke wayethintana ngayo noKelly Khumalo. So ngabe ucabanga ukuthi mhlambe ngempela labo bhuti bathengwa uKelly Khumalo ukuthi babulala uSenzo Meyiwa angazi. Say your thoughts on the comment section, like video, subscribe, share bese siyahlangana ku video elandelayo. Bye.